Hey yo, boom. This is Crisis, Midnight Crisis. Your boy William Tiger. And how's it feel too? We're back again with another banger, another video, another Reaction. Yeah, yeah, pop. How? Bafethu, today is Cheetahs. You are a bastard. So Bafethu, Sibone basiphethe. siboneni angazi kenzakala nonke umuntu ugcoke ready. Subscribe, like, comment, share. Let's get to it. They won't give me pitting our pawns. I'm the trap king of cigars, and she sucking on my pipe, but to pull a man. Yeah. Baby, for no room, mega pawns. They won't give me pitting. Abafana ba maintain amantombazana to me doesn't work that way. Serious? Yeah, girls must maintain me. Aye. Yeah, okay, chips. Mntana kabani le? Selbabayo. Mbhekeni cabanga ngisho ukuthi bolana umuntu kanje. Onjani mhlambi? Okathi. Yebo namqondo. Ema ngoba uyabona. Yo. Amara now uyambona mfethu ngathi ugogo shile. Mina angazi ke. Awazi bani? Akusiwo weza kimi. Ngithi soyithu Phela nginanganishiya noyithu. Abashiya boy. Abashiya boyithu. I don't give a So obudo halenqevu. Yeah, uyayideserve. Fuhle. Uyayideserve. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy skim sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Are Busted. This is CMTV SA. Last Kala Kona, last Shuba Kona, last Tetema Kona, Ziba Kona, go loudspeaker, and it does not end here. I am the real Nizzy Nasmik, and I'm not alone. Of course, I'm with my entourage, Skimsa Heist. And you must know, the one, the only, Dlamini, not forgetting the Black Sinner, because this is Okalagena. Wena Thina sikhene ngawe nozi. Namhlanje zizoshuba zotetema ziba la speaker siphethe imain ejola neside ejola nemain kuri nje it's wena lo akusodlamini. Welcome. a mishmash, but you don't want to miss out on this one. You can catch us on all social media platforms, Facebook, X, one and only. Instagram, and of course Welcome. your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Dango is the place to be. So unjalo bafethu. You're welcome. Ubonile naye. Welcome. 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 It's like that. Now we're going to meet uLungile, and Lungile is going to be telling us ukuthi enhle izikhipani phakathi kwakhe umuntu wakhe nalama suspicions anawo. So obvious sekuyileso sikhathi. Shaya imoto boy. Ngiyathanda Ngiyahlalisa abantu emotweni ke nani. Ayi. Sambeni bafethu. Skimse Heist. Anti yini ngale moto? Asifuna ukuyibona. Sekumele sibheke wena manje. I think that's her now. Kube nikhathile naveza sekala. Ngena go phuma. Time Shayeli. Sasibonisa nama towers bafethu ngidlula la every day man. Sambe bafethu. Danko. Oh. Sabona. Unjani? ngikhona nje. Awuwe gogo kanto lethini. Ngiyaphila. Igama uNizzy from CMTV. Yebo, mina ngulungile Makhaza. Lungile ngijabulela ukukwazi sisi. Usibizile ke namhlanje uthi kwenza Susisi ugogo. kalani? Ay mina nginibizile nginenkinga umuntu wami usene Ugogo Lulu. into eningi ngiyasola ukuthi uyajola. Makathi nawe. Noma ngimfonela isikhathi ejola ufonela ngaso kokunye usebenza ebusuku but amakhonzo wami ngasawaphenduli nama SMS ay nje kuningi asekwenza kumina noma nendlela esesikhuluma ngakhona endlini akusabonisa ukuthi kuse abantu abazonayo bobabili kuningi uyaphuma nasendlini Sozwana uyiwani. ngasalala Oh. mayilale kayi1 ilanga elandelayo akasabuyi manje singabuza ungitshela umna ngabe ngiyahluleka ngcono ngibone ukuthi ngiyakuphi Yeah, kahle vele straight. Hayibo asubani ohlulekayo wena? athi mangabe ngiyahluleka ukuthi yilento ayiyona cause ngamthola evele ejola so angeke ahlukaniswe yimi naye Hawu. Bekumele Manje wena ufunani la? jolo so angazi noma mhlawumbe useqhubeka kulento ayisho yilewina amagama wakhe so Ufunani la ngoba sebakutshelile nje. Uthi akuchange next. angiphatheki kahle ngempela kangihlumeza kakhulu Hayibo sisilungile. ngiyojabula ukuthola iqiniso ukuthi ngempela lokho engicabanga ukuyiko noma mhlawumbe ngiyamsukela ukubonile. And then mungafica ke ukuthi ngempela yilona iqiniso lelo uzwenza kanjani? cha umoya wami uyophuka kakhulu angazi mhlawumbe
Ayinonke ngizela ukuzophula umoya and uzophula kabuhlungu umoya like ukuthi ngiyenzani ngoba phela inhliziyo ayiphakelwa egcineni okuyobonakala khona ukuthi kwenzakalani. And so nizona isikhathi singakanani wena nomuntu wakho? Sesina 4 years manje. Senina 4 years. Yebo. for I And then kuleyo 4 years kwakunjani? it was bad. No, beku right nje impela beku right. Ay, beku right. Loya right loya ngi-understand. Yeah. Ngingakusho noma uye wachitha khona ngeke ngithi akachitha Okay. uye wachitha. Yeah. So ukuchitha kwakhe ngambhaqa ngithe mangibhaqa ayi waxolisa. Okay. Nje kakhulu wathi yiyo le ntombazane emfensile izinto ezifana nalezo so manje Okay. 4 years yonke is too much emotional isikhathi. Yeah. And then ngike ngabuza elungile ukuthi nini Asidlalele nge-mic welcome. Ayi. ngani mhlambe wena nomuntu wakho nijole for 4 years? Ingane siye sazama ukuthi siyenze but ngathola imiscarriage. Oh ngiyaxolisa ukuzwa lokho sithando sami. Yebo. So manje ke asithi siyamthola. Njengoba ushilo ukuthi umoya wakho uyobuphansi. Kuyenzakalani? Mina ngiyacabanga nje esayidini lami ukuthi manje abone ukuthi uphuma ubheka because vele ayikho into engizobe ngithi ngiyayihla. Ungahambanga vele. Dog. Ngoba sebakutshela ukuthi ngeke ungihlukanise nomjolo. Lalela ingane asinayo sisobabili so kuyomela aqhubeke nempilo yakhe because singingamxolelo kwabokuqala and while mina ngakaze ngamchithela. Awukaze wachitha wena? Angazi ngamchithela. Ngiyenza manyana. No yethe phila engibiza ngasi sifebe but angazi ngamchithela. And then uyaphuza umuntu wakho mhlambe? Cha uyaphuza khona. Uyabhema? Yebo uyabhema. Okay. So kuningi nje akuyenzayo. Ayikuningi akwenzayo lokhu vele okufanele vele ukuthi ngabe uyakwenza lokho engimsolela kukona ngoba nabangani ahamba nabo ash. Uyabazi bona abangani bakhe? Cha ngiyabazi ngeke ngathi ngiyakhuluma ngako lokho wangitshela ukuthi ngathi manje sengifuna ukuzenza umama wakhe. Hayibo. Vele ngiyababona ukuthi bayinhloboni bobhenda abangani bakhe ukuthi bayoze shift iseduze kwami ngoba akuseyabangani aba right. Ngiyakuzwa sithanda sami. And then Bekumele angisakufuni. mawucabanga ke isituation yenu mhlawumbe ibibhayiziswa yini? Uthando lwenu lubhayiziswe yini? Luthikaziswe yini? Ekupheleni komsebenzi kimi. Yeah, Okay. suke kwaphela umsebenzi then makuphela umsebenzi kwala eseqala khona esechange khona. Awusamenteni. Manje ukuthi akusasi lo muntu ebengimazi. Yeah, kuphela kumsebenzi kwamosha konke. So wena njengoba wena ubusebenza before and then yena usasebenza manje ngisho? Yebo sasebenza. Okay, and then imali beyingena kunina nobabili? Yebo Okay. nasibabili. And then when you lost your job azange aba that supportive partner? Azange. Phela nje Bengingafuni wena bengifuna imali. ngitshela ukuthi kumele ngiqhubeke ngizameke ngifuna omunye umsebenzi because naye uyaxineka mangabe yiwani. So Yeah, inzima inzima special ungasebenzi. Ingakho namhlanje ngikulesimo engikusona ukuthi ngicela nizonginceda ukuthi ngalo ngihleli entweni engekho. Ngilazi iqiniso. Ulazi iqiniso sana sami. Sizokunceda guys. This is Angaze nasiza umuntu. so hurting, it's painful. Ziyakhala zatete maziko loudspeaker. Yazini, I don't want to waste any more time. Sanda Sam, do you want to waste time? Leva slow yazi Ukuthi sibangene ne. Asambeni. Asambeni mathethe. Le moto. Hayi bafethu. Ngena Sanda Sam. Cancelani le moto man. Yes. Sanda Sam sesiyahamba ke manje Hayi. siyomfuna umuntu wakho ne. Sekuyileso sikhathi and then Qeda nedzethe sayohunda. Awe. amatsetse amlandele bamthola. So bayazi ukuthi ukuphi. How's it? Uzizwa kanjani? Ngithukile kakhulu kodwa ngizojabula ngoba Yeah. ngithola iqiniso namhlanje. Uzothola iqiniso ne? Yeah, hayi. Bafethu. I think sekunjalo ngizwile isikhalo sakalungile and ke manje it's not a nice feeling, you know, to have someone that you've always looked up to and having to enjoy those moments. Jiki uyakujikela for intombi ayi bafethu. Shine imoto bafethu, shine imoto. Ngifuna ukujikele for him. What do you mean? At least uyakujikela ngenye intombi. Jolo the pandemic. Sekunjalo. Sesifikile guys. Thank you mshayeli, thank you boy.
Keep the card. Hey. Asambe sando sam. Lapho sizosibonisana neSoweto. Oy. Ithetha alifonelwanga today. Ngibona uli. Shilo ukuthi awulinga to you drive. Nawe. Sanibona. Ninjani? Kwenzakalani la? Kwenzakalani la? Ijabulile le ayibona the cam. Whoa. Baba ngivimba lo muntu uvimba mina yini ngale simo. Usine no, zini no. Vimbi fight wena. Usina ta. Flexina. Ay man, ay man. Awena panos. Okay. Usabambo muyumntana no. Ngishapha na. Okay. Igama Yekela leyo out. No zakali no. I'm Munizi. I'm from CMTV. Ngize nalo sisi lo. I want to know ukuthi umuntu wakho lo ya. Yeah, umuntu wami Okay, nitsho lesikhathi singakanani? is 6 months manje. Yena 6 Yo low fresh. Inxosi. months. Okay, sano sambani igama lakho? Wait. Uboyithi. Oh boy, it's Okay, boyithi bowazi ukuthi umuntu wakho nomuntu. No. Uyamazi sisi? Mangane singibona ukungena ugogo la. oh. Ah, ngiyazibuza ukuthi ubani. Ayengenile le ayashaya impama. Jerry yashaya. Ayindayibeki. Lo safuna ukubamba yena. Ayashaya, angibamba, anyashaya. Obuti. Ukahumaketse so. Ho batla nkgonomo. What do you mean ubatla nkgonomo? Ke motho wa Hamas. Ke dintho tsa bosiu. Ke dintho tsa bosiu wa bona ngitshikisa ga motho wa ka jwanong. Athi umuntu osebusuku. Le tlo cabantsha. So wena ha o tsebe hore o ke motho wa hao? Ke ntho tsa bosiu. Ke ntho tsa bosiu. Oh, uyi night shift then. Tsaning. Kanti uyazi ukuthi ushela ukuthi uyazi ukuthi ulala nayo uyanyonyoba. Abo. Uba nonyonyo bayi? Lo. Ngoba bathi uyindaba zasebusuku. Yes. Okay. So uyena or lena le 4 years le together. Yo wa tseba gore ne re etsa nna le ena re pusha. So for 4 years ne le etsang ne le pushana fela. Na o fa chelete. Aw. Okay. Ela shirisa funa ukumshaya. Pha wena imali. Ngithi ngisuka kuphi? Ngisuka ngani? Aw. Kanti le mali boloku Akhe wena bofunani kumina? mina. Wena bofunani kumina? Thola umuntu wami abe right. Uyampeke. It's big. Oh. So wena chomi no ja chelete ya or ummitsang makoko no ja chelete ya gagwe no tsebe. Bengazi ukuthi yakhe beyiphuma kulobe ngisitshela ukuthi umuntu wami. Yes. Umuntu wakhe uyabona ukuthi ulisa abantu. Mina ngilwisa umuntu uyolwisa abantu ufunanda. Uza ngamacamera akahloniphe like awu respect sisi. Mina uzibonile. Uzibonile. Ulala nezo. Naye sikhulumile ukuthi into zethu ziba private. Mina naye. So izinto zenu ziba private. Okay, and then How? Wena ngihlala nawe endlini izinto zethu ziba private kanjani mhlawumbe? Hayi ukuthi no tseba hore ba dila kaofela. Bowazi ukuthi bahlala bonke. Bongasithando sabo. uhlala endlini nami. Mara uyazi ukuthi kwenzakalani Kwenzakalani? So wena uza kuye ebusuku. To me kwenzakalani? ngizama sengiwazi ukuthi ngiyemsebenzini then ngize ebusuku ngokulala. That's why ngisho ukuthi into zasebusuku. Doza sebusuku. So wena uyamuse wena. Kahle kahle. Yeah. Angisho kanjalo. No, but that's what you're saying because if uthi into zasebusuku uthi ngimfunela imali yakhe uyamuse. Zasebusuku ezasebusuku ukuthi zokuuser zenza amalungu lezi. Hayi. Amalungu. Amalungu. Zenza yini? Abelungu lezi. Abelungu. Yeah. Ezama usana. Yeah, hayi mina ngiza. Mbekeni. Oh, naye bamaya mfanta. Mbekeni vele, yazi mbekeni. Ayashaya impama lo sisi. Cabanga ngasho ukuthi bolana nomuntu okanje. Onjani mhlawumbe? Yebo wena mqonje. Foot
Futek. and ipamakhe ngathi uthi ngathi una 19 mfana. le chair Futek. So obutaka wa bona gore wena o lwantsha dilenda wena. Hey. O stoudu. No. And uyahleka uyambona akakuthatha serious. Kuyahleka. Maketso go etsalang mo le nna like o bone re blome ya mnate. Mara wena a banke banyana a banke serious ba le two. Uzokele ukuthi kokwana la siphuma khona size la sizongishaya. Kokwane lesiduke lisenhloko yakho. Sikokwana ale fight intanga yo shaya. Uthini? Bitch. Uthini? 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 Sanda sam. Yebo. Niyoza nikhipha namehlo abuti wabona mara ntshotse le dietsang ke eng. mona lo gogo nangakhi yena I'm 50 something. O lwantsha banyana bona? No, re sa o kenya jwang. Ke ntho tsa hao. Hey. Ke ntho tsa hao. Jola nentone na 20 something. Lena 20 something. mara una 30 something 50 ay Bheka lo wabuso ntwana. Akyane mara. Uyahleka. Mara. Lena ka stop fitla ba tshwaetse so. A fihle ha ba tshotletsa jwang. Hobane wena wa kanga ke re re bitsitse because wena wa kanga. Ah. Anthi nje mawuqeda ukwash ihembe ungalayinanga. Ufake wardrobe in for 4 years bese uyalivundula. Ubona ubuso bakhe. Hi. I'm just having fun. Sanda sam yamus. As he's having fun with you. Nami. Relax. Oh, ke tla iqeta. Relax. Akibui. Ngiqeda. Mami, Wa ikutlwa mara. solve sengako solve e re bone go etsala and then nna le wena re tla bona go etsala. na wena chilled wena indaba iqeda ukuqala yakho So le solve jwang ge. Ya rona ya dithu re tla eso. Ithamtshela ukuthi stop ukuze ebusuku amnyonyobele. Uthi siceda kanjani ke? Okay, ufuna siqede Buza kanjani? wena, umbuza buzani. Mina ngazi ke. Awazi bani? Akusiwo weza kimi. Ngitsoyithu. Phela nginanganishiya noyithu. Ungabashiya boyithu. I don't give a Faka impama sethi. fuck my neck So obuto halenqeki. Yeah, engenile leya. ale yayi batho, ngishapela. Because usile. Ke sile. I could open. Wena u use wena baba. Nna no mthembu tlantsheya never. Oh, okay, sharp. For the fact that umthetha nyeke it won't go there, and it's supposed to. But then manje, what you're doing is wrong because you're using them. No, bona ba use mina. Bayuza wena ngani? Bayuza le totolos. Uwe. Bayuza la wena itotolos. Okay. Awudla mina kazingeni. Dlamini ezingane Athibulala uyavula Athi bulala nani? Kasikokwana. Uloku dlala. Uloku dlala Bongani susa lo muntu, msusi. Okay guys. Obutaka. Re tla fetsa jang tshana? hamba nogogo Tisitse mathata le mina nka bona ona check masepe. Una le main chom. athi shilo Nale iside. bastrata Ba bose ke. Chom una le main. Ntana ka refit. Guys, okay. Niyamuzu. Nizwela ngithi. Chom una le main. Yeah. And then bana. awutham Side hustle. Side hustle. aish Not side chicks. ayizakasha wena Ujwayela Smile. Ndaba leya nangogogo Yeah, relax smile. ugogo wenzani Ugogo nje nakhona kuyenza ufuna next ukumbamba. Hayi la chera. ayangena Ujwayela kabi Sven. Ujwayela kabi. Cabanga uzokuhlisa ngalento. Bongani msusi. awushaya impama emuva uwelikamanyeka kubamba ungawari Awujwayela kabi. So, Awukuba next. Letsa so. Ke le siye le bona go letsa. avaya bola Kubaleka amakamera. Uzobuye kuphi? so yanong okay. Yo, uyang stress puti. Angase ngathola stress njengawe so. Hayi akusi stress.
Une-main, unama-side hustle. Ama-side hustle abantwana babantu. Hey. Cabanga lo 4 years i-side hustle. Cabanga. Leya 6 months. 6 months at least. no, only 6 months. Wamele ngibheme, wamele ngiphuzilini, wamele maintenance lento le. I-maintenance. Yeah. Amantombazana ethu. Yeah, wamele bang-maintain. Mele ba-maintain wena. Ukanjani wena unani wena mele baku-maintain? Yeah, kawu. The roles must change. Angithi kunalento ukuthi abafana ba-maintain amantombazana. To me, it doesn't work that way. Serious? Yeah, girls must maintain. Change the law, maga. Yeah, okay, chipsel babayo. Chipsele babayo. Ile nto ishoyo kusho ukuthi wena uyi-chipsel babayo mos. Awungasho kanjalo. Nah. So wena kumele ngobabheje mele babheje wena. No, ladies first ngizobheja nami. Okay. It's ladies first, ngizobheja now. You a gentleman? Yeah, I go by ladies first. Okay, gentle brother. Relax kanjani out. Sano sam, ungazi-ke ukuthi sikushiya nalo muntu okuyuzayo, nawe sikushiya Gogo hamba nogogo. nalo muntu okuyuzayo, noma nihamba nami. You are leaving? Yes. Are you sure? 100%. Awusamcabuzi-ke uthi goodbye. Tag Zambele njalo. Eyakhe nje. Angisafuni So noyi-2 niyadlalwa niyayibona leyo nto leyo. Wena bosofuna ukushaya lapha ba-disturb. Eish. Cabanga gogo sewulwe nomunye umntana manje. ngiyabona. Noyi-2 niyadlalwa. Sano sam uyabona ukuthi noyi-2 niyadlalwa. Ah, ngiyabona. So ni Sina yimini. kahle lo bhuti lo uyona ulisayo. Oh. Awunaqinisa. Oyiphulile inhliziyo. Oh. Too much. Nawo nayo wayaza la angazi yena. Mara at least nawe kuncedile ukuthi uthole iqiniso kuze unemain. Nawe kuncedile. Exactly. 50-50 maga. Simosha kanjani indaba zakho? Hayi. Sikushiye ke siyakushiya thina. Uthemela ntwetsa. Kuyatamaya. Serazi. Yes. Shosho. Awuzobuya wena. Yebo. Miyeke awuthama. Hamba juba. Yana ngotlo okay otlo betcha ke mang yana ngemain. Hayi, diteng di target. Wena studio wena udlala ka totolozi wena chom. Asambe sithando. Asambe nilungile. Athi the thing the target. Ale outfitting nje engizimaintain bakhona. Ngifuna nimeni la nami noyi2 wazani. Lungile. Nawe sithando sam. Nami ngicela uzongimaintain atu. Likutla jang. Mothalo na wa le jolla. Hi mina shem. From ukubambana sebame boyithu kahle. Like I feel so bad. Yeah. Like angikho right. Yeah. So what's going to happen from now on? Like manje, what's going to happen? Eyami neyakhe seyiphelile. Angisafuni next. Wena ingcosi indaba nawe. Ngiyangcosi le. Yeah. Okay. Yehlisa umoya sithando sam. Do you want us to drop you off Guinea or are you alright? Ningangidropa. Okay. Ungasingenele ebhasini ke sithando sam. Love, Yebo. ubonile ukuthi kwenzakaleni? Angibonile sasa. Iqiniso Seniyohlala ebhasini lethu. Yithu ngicela ukushayana. sowutholile. Yebo. Manje senza njani ke? Umuntu wakho usazoqhubeka naye Magogo. because boshilo ukuthi mangenzeka ukuthi uyajola then uyamyeka so utholile Yeah, ngiright I'm out again. because uthi uyakuyuza phela. Nakho lokho yikho engiphumelayo ukuze ngizokwazi ngisave imali yami kahle. Phela what are you holding? Because kuyacaca ukuthi sonke isikhathi bekangixhaphaza and okuningi bengiplanele ukuthi sizokwenza ngimenzele kona so ngiyabonga kwabadala ukuthi iqiniso manje ngiyalazi Yeah. so nami imali yami izoba saved. Yeah. Yeah. Ngiyabonga. Awunamalo. Sithando sam sizoyivala Ngokuthenga ama cream okugcobisa ubuso. lana ke yethu namhlanje and then sizokubeka endlini. Namalo. Okay. Bafethu y'all saw nisbonele. Uzikhalile, uzitetemile. I'm not gonna say much. I'm shocked. I am shocked. I am scared. I am worried. Like this whole situation was delulu. Like I'm not even gonna touch base on it. Anyways, it is what it is. Before it was what it was. I'm the real Nizzy Nasmik, the MC with the Hennessy Scheme Sized. This was Cheetahs Busted. Dunk is the place to be. Yes, sir. Welcome. Welcome. Oh, la itshintsha kufundisa mosi up. Amara ku CMTV ngathi bayayifosta la ngathi ayifuni.
cause uJinjuveni eyo wakhe hayi yangithole makafeli ayileya alsileya yazifila Aliya Yeah. isidilela nje nginama-target ngifuna nje abazongimaintaina Aliya esebholeni. ugogo phela uphele angisamdingi angazi ufunani la namakhamera sengu-6 months manje uzongimaintaina naye lo 6 months ngoba uyaphapha sengine-main futhi so nathi nje sicela abamaintainayo maka mina anye kuchitele Lo ngitshela isherakhe lokuthi ufuna aba-maintainayo. Ngitshela. yolanda i-main boy Ngiyakupayisa. hayi yabo sinama-snitch like ayisa thathela i-main yakho makaceda Ngiyahlanza. Anyways, guys, hope you liked that. Hope you enjoyed. Yeah, Cheetah's Busted. Since I was on TV, subscribe, like, comment, share. Nazi bafethu ngiphethe ucrisis. Always. William Tiger, forever and ever. We out. Mega pawns, they won't give me phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars, and she sucking on my pipe bathi uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars, and she sucking on my pipe bathi uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars, and she sucking on my pipe bathi uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me ngiphethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of